We say bang, we are back bafethu, back here it bafethu. Again with another bang bafethu, it's your boy Jeko the King. Again, SA Trends is the thing bafethu. There's a hashtag bafethu. Cela like ama-video ni-subscribe ku-channel ni-comment emavidiyweni bafethu. Ungadluli nje ungasubscribe-ile bafethu. Much love bafethu. Nathi we return the favor bafethu kuma-channel alokhunjanayo asubscribe kwi-channel yethu bafethu. Siyabonga for lolo thando lolo. Namhlanje bafethu siniphathele iy'ndaba ezishisayo bafethu njengenjwayelo. Laphayana kubonakala Umthandeni, umfokaManqele, Umthandeni, umfokaManqele enza ezibukwayo laphana ehlasela Ungelo V. Ehlasela Ungelo V laphana ekade eshaya khona u-live Ungelo V. Kunomcimbi laphana wokuplanwa komcimbi wakhe Ungelo. Engena emhlasela emshaya bafethu. Ungaze ngipholise kakhulu amaseko bafethu, anginithathe nginise evidweni niy'bonele nina ukuthi bekwenzakalani. It's going down bafethu, it's going bananas bafethu. Umthandeni umfokaManqele bafethu, hhayi usimangazile sonke, kodwa ngithi angingapholisi maseko bafethu, asingeneni evidweni siy'bonele ukuthi bekwenzakalani. Ngelo V versus Umthandeni bafethu, umfokaManqele igcokama elisha bafethu. Manini bafethu. Sound ayisebenzisayo uyabo. So now if ungathi umculi la manje akazoperform live ngomgqibelo, bafethu ngabe nje nami ngidlala ngabo. Akazi kodwa bepractice kodwa nje iqiniso njalo bafethu, ngabe sidlala ngabo uma ngabe sithi abaculi abalokhozi abangene bezoperforma live njengamanje sekulate yabo. Mhlawumbe sekungaba yenye ama-issues afana nawo ukuthi siwabukele in the near future. Bafethu khona into emashini ngaphandle. Hayi cha, ake sithembe ukuthi abantu abazosijoyina noma abantu abeze kuthini. No, ngicabanga ukuthi asiqedile bafethu mhlawumbe before singala. Ngiyacela bafethu, ngicabanga ukuthi siqedile kodwa namajongo siyaphila bafethu. Abafowethu bengena lapha. Umthakathi sengimehlule bantshela abafana. Phela ngensimbi edlezile phuma wethu. Ngivume. Ngeke mfowethu. Ekathemba bafethu. Manini bafethu.
Let's go look close. Khalela. Pusek. Oh yeah, since oh yeah, since Ezenze izinto manje yabona nje abantu bahlonishwa. Yes.